Ngiyakutshela ngibuye ukuyothenga amahewu ngigadela abantwana abahluphayo lapha endlini isister lengishiye nabo. Yo, inhlanhla yami ngenamhlanje. Yenina, azange ngithi maniceda ukudla nilahlele edustbin. Ubani olahlele lesikero sebanana laphaya? Ngavele ngathukuthela kokugcina, abezwa labantu. 1. Ngikha amanzi, ngiyakutshela bona bayawavala. Mangibuya ngithola ibhakede lisese-empty. Ngifile ngathi inhliziyo yami iyabila. 2. Ngithi ngizifundele iBhayibheli. Ngiyakutshela labantwana bakhipha ama-page. 3. Ngisazirelaxele, ngibone ngomdoko wami uflya. Ngiyakutshela badlala ngawo i-volleyball. Sengikhathele ngifonela umama abo. Mhlambe yena bangammamela. Ngithabsengu, abantwana bakho sebayinkinga, congikhuzele bona mhlambe wena bazokumamela. Kunokuthi abakhuza avela akhuluma into zakhe. Hello. Right, Jude. Ngiyaphila mama. Cela unikuhlehli phone. Hello. Hello, Shekhu, hi. Nginikhumbulile ya? Ya, ngizanibona ke shapa ne. Maye awakhuzi. Ngiyakutshela lo mntwana ufuna ukungifaka enkingeni kuyi-Tuesday. Ngiyakutshela cishe ngafa, uzithole sekashaya ama-flying kick for ukungisindisa. Ungishayelani? Nongisayivavisa wena. For loko ngiyayithatha le R1 ngiyothenga ama-snacks ngayo. Atona mina lo ngithenge discount benge ngikhiphi R60 straight. Ngabe uthenga kamkhize mos kuless. Alo mkhize mos uzenza ngcono. Tumpe. Ngeva kuthiwa kunotompo. Angabe uyashaya. Ngiyothatha lo mntu uzongilandela. Ngamyeke inyovest. Ngiyakutshela ize kimi izoboleka isikhali. Kuthi tona ucunguleke iyariki tanga. Naya laphayane, maru sheshe ngifuna ukuyisebenzisa. Ithi yoqeda uSteve Ovo ngehariki, makafika imthola sazivalele. Yes, asadla umtoko. Awunesibini. Uwe ntombi, ima kancane nyeza. Ngicela niye kuNyovest nongilandela ihariki, ngifuna ukuyisebenzisa. uNyovest ulinde waze walinda, next ukuphuma uSteve Ovo. Uthe ugwaje selandi yariki. Immediately abantwana mabaceda ukuthatha le hariki ayithembile, avumba uSteve Ovo. Ngiyakutshela unenye timing. Ya ntombi ungibizelani ngehlahla uthini ndoda? Asisale sesiyeka mfethu ngoba sowuphumelele. Uyahlanya ngiphumela ama-ala wena. Ngiyakutshela, ngibhizi ngamalebe ejardini ngizwe umphimbo woma, ngithumela abantwana i-cold drink. Indoda enguSteve Ovo isayothenga amancina. Baba sesebabayo manje. Ngiyakutshela mfana uSteve Ovo limbabele lencina angahlanganelwa. Abone kungcono ukuthi avimbele abantwana acede ukubaba ngale cold drink engibathume yona. Ngiphuliseni ngiyababela la man emergency ngiyababela. Steve, usibona estradini. Wathi yababelwa, wayiphuza yonke. Ngeke ngiyayilanda le bhari, ungijwayela kabi, ngifuna ukuyenza sure ukuthi uyayibhadalela lento ayiyenzile. Ubani? Qedelela. Iqede. Uyangasela.
Phuma. Zodibana. Zodibana. Nahlala ke bakwaje Juju. Nohleli? Yeah. Manje unyovest anyaka sasibambe la. Hayi angeke sibambe unyovest, uhambe nomriyana. Ngiyakutshela uvuka ebuthongweni abona abojuju bamdrowa. Yimi lo? Bantroyela wena. Ujuju lo wakibo kwethu. Atshintshe kunyovest ahamba yomfuna. Ukamchitha kudla kwabantu. Makufika umnikazi wadla phansi. Ifike lapha ekhaya ngithole ngisarelaxile. Kwethu yambo umntana kini wenzani? Yambo uyenzani? Ngihlangana phi mina? Ya we. Hayi vele decide ukungiphaphela. Ithatha ijezi lami liphonsele phansi. Ngivele ngatshintsheka. Unyovest ungijwayela kabi. Ngiyakutshela ngilande. Ngicavisa thi jobe kule room nyana layo. Vula. Ngiyazi ukuthi ukhona. Ngiyakutshela amacede ikhwehlele. Ngisathi ngisabhekile ngibone le drawing kaJuju. Angihleki phuma nyovest. Ngiyakutshela uzundlule ngale. Ses. Ngiyakutshela mela ye kumriyane so udecide ukufaka imask ukuthi ngingamboni emakandlula. Manje wamthatha umenzani? Lesilima sicabanga ukuthi angeke ngisibone. Ngisathi ngibhekile ngibone ngephondo lilenge eyifubeni. Ngigodula induku yami ngibambe le bhari ngibuyele nayo ejardini ngimwashise le jezi. Ngiyakutshela unyovest ujwayela nerice. Ya. Amate ulithathile lela bhakethi. Ngiyakutshela ngidifithile indoda enguSteve Ovo into bengijabule yona. Bantwana mina ngiyinja. Yabona uSteve Ovo namhlanje ngimshayile namhlanje. Ngiyakutshela istrata sonke singikholwa. Ngayimosha mangithi hey ngimshayile uSteve Ovo nomzanywa wena angeke alunge. Ngidle phansi mfana ngingene ejardini. Ngiyakutshela ngisenkingeni. Cela nitshela umuntu ozongena lapha egeyidini ukuthi angikho. Ngihambe ngemva kwendlu ngiyozifihla khona ngoba ngangena endlini uzongibamba. Makangena shone kulabantwana babuze ukuthi ngikuphi. Ngiyakutshela kaphela imandla ubhizi uzingelana nami. Hayi namthembe na umuntu ogrand yena. Le awuthiyami le. Amalume mniki ikhiya ngeke amoshe umkhukhu wakho lo makamoshe uzatshela thina. Ungatshontshe la kwami. Ngiyabonga futhi mana angeke ngingimosha athemba mina. Nalami ngihlala khona ku right akhuleka khona manje.